Bafowethu, hawu ngangena ubishini. So ngithanda ukuxolisa nje lapho bengisabhizi ngisakhuluma kwakhona umuntu onokhaya ongiphazamisayo. So ke khona umuntu obengidalele la ngaphandle, ngiyakhuluma ngiyamemeza uzwe yonke nje lento ebengisho. So samele ngimsothe kahle ke, yabo. But ke ngizodila naye. So kule nkulumo yanamhlanje yentombazane ezifunela kuwena, just nje ukusummarize mfowethu, yabo. Into ebengisho namhlanje ukuthi kuzofika isikhathi la khona intombazane isifunela wena, yabo. Kube khona la uthola ukuthi wena uthola ukuthi wena uyifuna intombazane, yabo, kuhlukile. So indlela ekumele wenze ngayo ayifani, yabo. So umuntu mangabe esifunela kuwena kufanele wenze ngenye indlela. Mangabe kuwena osifunelayo kuyena ke kumele wenze ngenye indlela. So bengithi ke namhlanje uma kuukuthi uyena ozifunelayo kuwena, umkhohlise nje ngalawo mazwi bengiwashilo ukuthi uvela umtshele nje ukuthi yazi uyintombazane, ubukeka njengentombazane ezithandayo, ubukeka njengentombazane ezazi ukuthi ifunani empilweni, ubukeka njengentombazane ebahloniphayo abantu, yabo. So wena iyakuchaza leyo nto. So ababaningi abantu abakuchazayo ngezenzo zabo, but nje indlela enza ngayo iyakuchaza wena. So izilami ngizozama ukulehlisa manje ngoba ngathi ngizosifaka enkingeni more, yabo. So usho kanjalo nje umshaya ngalawo mazwi ukuthi yazi ubuka nje intombazane ezithandayo, yabo, ezihloniphayo, ezazi ukuthi ifunani empilweni. So wena iyakuchaza leyo nto. So ke ubungathanda ukuthi nibe nobudlelwane, nibone ukuthi impilo inithatha inibekaphi ngoba phela ikusasa laziko, yabo. So ke exameni kweni lobudlelwane beni ngeke wamthembisa izulu nomhlaba, ngeke wamthembisa ibhanoyi, ngeke wamthembisa ikusasa eliqhakaza igwebhisi, but wena uzokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi uma evuma ukuthi nibe nabo lobudlelwane nizame, ngeke azisole ngaleso sinqumo. Amazwi ke lawo mfowethu emele uwasho, emele ujwayele ukuwasebenzisa. Ungabo tshela intombazane ukuthi uyayithanda esikhathini samanje. Yabo umuntu uma uvela uthi uyamthanda nje, kunalokho ukuthi hayibo, ngathi usanda kwazana uzongitshela ukuthi uyangithanda, yabo. So abantu njengoba kujatha amantombazane manje afunda ama-magazines, afunda amaphepha, yonke into atshelwa ngothando. So aseyazazi lezi zinto ukuthi umuntu wesilisa manga ozaziyo, ozithembayo ubehave kanjani, yabo. So yonke lezo ingakho na kumele ushintshe indlela owenza ngayo. Intombazane leyo mangabe izifunela kuwena. So mangabe ukuthi wena uzifunela kuyena, uyazi na ukuthi ke kumele umuntu uqale uzinikeze ithuba lokuthi nazane kangcono, yabo. Njengoba ngihlezi ngisho ukuthi impilo iyavuleka khona nisaka kwi-process leyo ukuthi nazane kangcono. Ayipheli leyo process, ungakhohlwa, yabo. So akudingi nje ukuthi utatazele ujahe ukumtshela ukuthi uyamthanda, uzijwayeze nje leyo nto ujahe ukutshela umuntu uyamthanda ungayijwayeli, yabo. So mangabe uwena ozamayo kuyena kumele umvezele, uzinikeze ithuba ukuthi umbone umuntu okanjani, naye athola ithuba lokukubona cha umjitoogrand le, umjito lo ozithandayo, umjito ozaziyo naye ukuthi ufunani empilweni, yazi ngaphila nalo muntu, yabo. So lapho kuzogcina emva kwesikhathi esekunikeza ama-clue, mhlambe sigcine sekubuza nje lejwayelekile ukuthi kwenzakalani lapha phakathi kwethu, yabo. Lapho ke naye usuke sekubonile cha umjito grand lo, umjito ongabashaya abantu besifazane, umjito osihloniphayo, and umjita ungawuthatha ushide ngoba kubalekile ukuthi ukuveze lokho, yabo. So ikanjalo nje mfowethu, but nje lawo mazwi mangabe sekufika esikhathini la khona ukuthi usufuna ukushaya isipiliti sokugcina, sebenzisa lawo mazwi, sebenzisa ubuhlakani. Ungaveli utshela umuntu hayi ngiyakuthanda nje, yabo. So abantu sebasho kalula ukuthi umuntu uyamthanda. So wena ingakho ngithi hluka ngoba uhlukile, awufani nezinye izizwa wena unsizwa wamqeqeshi wensizwa awukho perfect, but nje indlela wenza ngayo uhlukile. So leyo nto i-advantage enkulu kuwena, yabo. So ilokho nje bengifisa ukushaya nakho namhlanje, umgoqe ngalawo mazwi, khohlisa ingane yabantu, itshele nje ukuthi yazi wena, futhi mangabe ukhuluma lawo mazwi enza sure ukuthi uyibheke emehlweni. Ngisho athiwa nihlele epark lana ikhona noma kiphi lana indlu, zama yonke indlela ukuthi mase ukhuluma naye nibhekane kanje emehlweni, ungakhuluma into ubhekele nawe ubhekele, uzothola ithuba lokucabanga akuphendula udodo, yabo. Kanti mangabe nibhekane emehlweni khona kuzoba naleyo vibration, yabo. So ngeke akuphendule noma yini ebhedayo, yabo. So umnikeza ipressure lapho.
so kubalekile futhi ukuthi uziqaphele lezo zinto umkhohlise nje umtshele ukuthi yazi intombazane egrand wena intombazane eright buka nje intombazane ezithandayo futhi ezazi ukuthi ifunani empilweni so wena iyakuchaza kakhulu leyo nto yabo so ababaningi vele abantu abakuchazayo but nje wena indlela enza ngayo iyakuchaza so isifiso sakhe nje ukuthi nakhe ubudlelwana nibone ukuthi impilo inithatha inibekaphi so ngeke wamthembisa izulu nomhlaba ngoba uyobulithatha siphile ipithina uyosithatha sibekephi ngeke wamthembisa ikusasa eliqhuma ikwebhisi njengasemamovini ukubona emamovini la romantic yabo but nje uma evuma ukuthi nibe nabo lobudlelwane uzokwenza ngakho konke okusemandleni akho ukuthi wena naye ukuthi yena angazisoli yabo so yilokho bengifisa ukushiya nakho ngiyathemba ukuthi mfowethu khona okuncane okuzwile okuyokusiza ngelinye ilanga yabo but nje indlela esenza ngayo kumele ishintshe manje ngoba uyobona sengathi mhlambe kukhona into errong ngawe mhlambe mawuzibuka esibukweni usibone ngathi mubi isiphongo sakho esikumele ngenye indlela ikhala lakho likhulu yabo ugcina usunaka izinto engekho yabo noma mhlambe indlela ogqoka ngayo hayi ngeke mhlambe ugqoke ingubo eshibhi ugcina usunaka izinto engekho yabo kanti indlela owenza ngayo sashaya ngolidala ingakho ngihlezi ngithi hluka endleleni owenza ngayo ungenzi so kwababa wakho ubaba wakho safika isikhathi sakhe saphele sakho lesikhathi ungenzi so kwamkhulu wakho ungenzi so kwakhokho wakho wena indlela owenza ngayo ayihluka so mangabe uzwile ke lo mlayezo omqeqeshi wensizwa ungashare nje ivideo ukuze nezinye insizwa ezikhona kuma friends akho zibone esikhulisa ikhaya lenjabulo kwamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo sure